Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Kuyohlangana unyaka manje noma ngithi kusele insuku ezimbalwa ukuthi kuhlangana unyaka. Emveni kwesinqumo esathathwa uMinister uSenzo Mchunu ngomhla ka-31 kuDisemba 2024 sokuthi ahlakaze i-Political Killings Task Team. Lokhu okuholele ekuthenini kuze kube khona i-commission kaMadlanga kanye ne-ad hoc committee ngenxa nje yaleso sinqumo. Izolo uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi bekhuluma neProgress nezinto abazenzile selokhu kuqale ifestive. Ekhuluma-ke kukhona isekela lakhe umama lo kwaMakhoba, kukhona uNational Commissioner okuGeneral Fane Masemula, kukhona uMinister wamaphoyisa okuFiroz Khatshaliya. Engikuqaphelile ukuthi uma ekhuluma nabezindaba uveza ukuthi i-relationship yakhe noMinister uFiroz Khatshaliya yinhle kakhulu ngoba ayikho lento yokuphambana kodwa into abayenzayo bayahloniphana. Umuntu nomuntu uyayazi indawo yakhe. Ngizokucaphunela inkulumo yakhe uGeneral Mkhwanazi eyenza ukuthi ngithi uma uqhathanisa laba ababili ngesingami akakushongo uGeneral Mkhwanazi kodwa ngesingami kusho ukuthi uFiroz Khatshaliya uMinister uFiroz Khatshaliya wenza kangcono noma ungcono kunoMinister uSenzo Mchunu. Ilokho nje ngifike ngakuqaphela kwinkulumo kaGeneral Mkhwanazi ukuthi uMinister uFiroz Khatshaliya ungcono kunoMinister uSenzo Mchunu ngoba kunalento yokuhloniphana. Kodwa ngale ukuthi ngichaza into eningi ngikucaphunele yena uGeneral Mkhwanazi bese siphawula ke emveni kwalapho. Commissioner, if you could just tell us, it's almost a year since that now infamous disbandment letter of the 31st of December. Your reflections, you in many aspects started all of this. It's been a year, eh? It has been. You've kept us very busy. This time last year we're busy with. Yeah. Trying to fight crime, trying to reduce, creating a safety environment for citizens. But unfortunately, as I said before, I believe there are people that were behind the influence of such a letter. I'm still here to be proven different. Yes, I heard the minister saying that he did it out of his own. I don't buy that. I still don't buy it. Someone whispered to me. He might have drafted it, yes, he might have written it, but if someone was behind it, and we're going to get the reason behind. Still willing to come back for phase 3 in case the commission still has more questions to ask you about. We are still currently in phase 2 of the commission. Look, I've said I'm a civil servant. Myself and the colleagues that are here that are sacrificing their time over this festive period, working, protecting society. If we are called to come and account in government or any structure of government, it's not optional. We must go there. So whenever they say to us, come here and come and answer this, we have to go there and answer that because that's our job. That's what we must do. And some of the concerns that you've raised, have they been solved? In particular, yours was about interference. Now, you're here on the ground, it's busy, you're the man in charge of the operations, but you had raised concerns about, political interference. Minister Khatshaliya's here, the relationship so far. Yeah, well, the minister is leading, and this is what we're expecting, that the minister will give us a policy direction on things and then allow the operations to be detected by the people who are running operations. I'm here, the National Commissioner is here as our boss. I'm here as a boss of the province. I've got my colleague here who's running operations in the province, but we are currently standing at the roadblock. Guess what? Neither here, nor myself, nor the National Commissioner in charge. There's a commander of this roadblock. There's a person in charge. And if I have issues that I want to address, I must address it to him. I can't just come and interfere on this roadblock because he's a commander, he's in charge. It is that what we are expecting, so that you don't interfere in other people's areas. No matter what is your authority, respect the chain of command. So that was the cry that we had as to when you decide to enter the space on operations, talk to us so that we can explain why we're doing what we're doing. So the minister engages us. We were in the boardroom this morning
We briefed him about our strategies to fight crime. And he was shocked when he learned that we've arrested so many people in the province. And he said, but you are so famous about shooting people. And yet you've got thousands of them that you've arrested, which maybe does not get into the news. But we arrest a lot of people, and there's a fraction of the people that are getting involved in a shootout. Umlalelisisa kahle General Mkhwanazi la uyachaza ukuthi njoba bephelele bonke kukhona uminister okuyena ofuneka abapha ama directives, kukhona uNational Commissioner oyiboss yabo ophethe wonke amaphoyisa general bonke abakhona bangaphansi kwakhe ba account kuye, kube khona yena uphethe province uyena number 1 copy le KZN. Kodwa le roadblock lapha njengoba bephelele bonke ino commando elawulayo okuyena ophethe. So uma ngathiwa manje kunento abayibonayo noma iphutha noma yini abakwazi ukuvele bangenelele. Kodwa into afuneka bayenze ukuxhumana no-commando phethe bakwazi ukuraise lezo zinto lezo funeka baziraise. Uma kunephutha bekwazi ukuthi bethi uyalibona na iphutha le rectify. Ilokho athi kulindelekile ukuze ku respect the chain of command. Nansi into edingekalayo ilento ababeyikhalela njengoba bethi bazama ukuxhumana no minister. Siyakhumbula ukuthi yazi yafundwa imessage yakhe ayibhala ngeWhatsApp ezesho ku minister ngiyazi ukuthi akufanele ngikwenze lokho kodwa ngiyacela usiarrange le meeting sikwazi ukukubriefa ngoba akufanelanga uzwe izinto ngabantu kodwa labantu ungaxhumani nabo. Njengoba nayo General Mkhwanazi umuso uthi I've been briefed ngoba naye njengoba lapha uyabriefwa bayamtshela ukuthi yini enzekayo funa kwenziwe njani ukuze azi ukuthi okay njengomuntu ophethe province kwenzakalani kweprovince. So awukwazi ukuphatha amaphoyisa uzwa ama complain ngo Meriti Haas ufunda ama post ka Patricia Mashal bese wena uthatha isinqumo sokuthi uyayivala ipolitical killing system. Ekubeni ungazange wababuza njengoba besho sibuze sikuchazele njengoba bebe ne meeting no Minister of Forest Kachale umelalela ezwa nama states uyamanga hey kanti amaphoyisa ayabopha kodwa abantu abalandela le channel abantu nje abalandela le channel bayazi ukuthi amaphoyisa aseKZN ayabopha ngoba noma bedubula kodwa siyazicover ama cases la kuboshwa khona abantu siyawacover futhi nama cases lapho khona umuntu ayeboshwe mhlambi PKTT esegwetshiwe sisho ukuthi nawo umunye umsebenzi wePKTT lo muntu usezwe wagwetshwa. Umuntu nje olandela le channel uyakwazi lokho ngoba senza sure ukuthi into ezinjalo siyazicover. Sizicover ngoba kugcina kuvela iside elilodwa ku mainstream media kube sengathi amaphoyisa aseKZN into ayenza kangcono ukudubula. Yebo khona ayenza kangcono kunamanye ama province ngoba umuke wa keep ispam nje bakushaba kulahle phansi. Ngithi ke ubulungiswa ke lo osuka umuntu ebenzile ngoba usuke save ama resources estate futhi engafuni lokuchitha isikhathi kukabili uma ephumelele yena kuzoshayeka amaphoyisa uma engaphumelelanga kuzoshayeka yena. Zikhona igebengu eke sizifisele lokho yabona nje umuntu odlwengulile kube inkabi kube yilabo bama drugs. Ngengifisa ukuthi sengathi labantu bangavele bafuna ukulwa nalamaphoyisa noma nje bakhipha ispam ukuze sokwazi ukuthi ubulungiswa busheshe bufike ngokuthi usazohamba lo muntu afuna ibail kwenzakaleni sibike ini iyahlupha wena le nto le. Kodwa mangilalela uGeneral Mkhwanazi la ngimlalela ngizwa mina angazi ke kuwe ngizwa sengathi uthi uMinister of Forest Kachale ungcono kunoMinister Senzo Mchunu. Khumbula phela ukuthi uMinister Senzo Mchunu uphathe for about 6 months akakaze baze wahlangana nePKTT ukuthi nisebenze kanjani kwenzakalani bambriefe kodwa uthatha isinqumo sokuthi ayihlakazi waze wathi is no longer effective. Kanjani bengazange bambrief? Buka nje uMinister of Forest Kachale bahlangana eboardroom bambriefa ngomsebenzi asebewenzile waze wamanga athi awu nibopha abantu abaningi kangaka ubezokwazi kanjani uma ngabe bengazange bambriefe. So ngiyakho ngithi mawuqhathanisa laba ababili kunomehluko omkhulu. Minister of Forest Kachale ufikile bangena kwiboardroom
wabona useyazi manje noma isiphi isinqumo angasithatha manje useyazi ukuthi usithatha based on what noma yini angayibhala kuyiletha uma ngathiwa naye uthatha isinqumo esithize noma yini angayibhala kuyiletha uzobhala something ngoba bambriefile une-information. Yingakho-ke ngithi hey General Mkhwanazi uma ngimlalele ngimuzwe sengathi uthi uMinister Senzo Mchunu usebenza kangcono kunoMinister Ference Khatshana. Ngicela ukuza ukuphala kwakho la comment section. Ngale kwalokho mina nawe asidibane kwevideo elandelayo. Ngiyabazi ukuthi khona abantu abavilaphisa ingqondo yabo. Bafuna ukuthi uma ngisho inkulumo nje bafuna ukuthi uGeneral Mkhwanazi azalibeke ngesihloko. Ukhona nje ongafuna ukungiphikisa. Yebo ngiphikise unelungelo kodwa ngiphikise kahle phela bese ubeke kuyikho. Ubeke wena ngoba mina ngisho indlela engizwa ngayo futhi ke isiZulu sekutshela ufuna uyifunde ivaliwe khona inkulumo ofune kuyilalele umuntu oke washela uyakwazi ukubona ngoba kufanelanga ushele noma usuqonyiwe umuntu nje okwashela uyakwazi ukuzwe enkulumeni ukuthi le nkulumo seyihamba la manje ngoba akufanelanga wenze iphutha lokushela noma usuqonyiwe umuntu nje okwazi ukushela uzoyizwa lento engikhuluma ngayo la ngoba uGeneral Mkhwanazi azangalimise ngesihloko. Ngenzela labo impela engibaziyo ukuthi ucabanga bayakuvilaphisa ingqondo yabo bayivilaphisa impela ayivilaphisa umuntu afuna ukukuphikisa engakubeki kokuyi ukuphikisa ku right kulungile ukuphikisa ngiphikise bese ubeke okuyikho ukuthi nakho kuyikho mina nawe sidibane kwevideo elandelayo ngiyabonga.